Yebo, sanibonani bafowethu, niyaphila? Ya, ngila eGoli endlini yami la engihlala khona, la engakhokhi khona irenti. Bhadala amanzi nogesi kuphela. Ngithi nginitshene ukuthi sanibonani. Ngihleli lapha nginenkabi yami lapha. Ah, wamletshe. Ngilanda le eHluhluwe. La eGoli sidlela amaKhanana Vista namafinyila asinakile. Ya mfowethu. Kunjani? Uyaphila kodwa. Angiyaphila. Hayi mfana ami ayifuni ukuveza kahle. Ngivela impela ngigqoke nejakhethi eye-see-through. Oh, Yeah. Thatha ngiyiwashe manje. gqoke manje. Gqoke manje. G-string. Into engayini. Ala bafowethu uGqiblo aka Rambo SA. Yeah. Yeah, mina lo. Right bafowethu iyodwa into esifuna ukunitshela yona namhlanje sikhuluma nabafazi nkabi yami. Bantu besimame. Yekeni lento yohamba niqoma umuntu aqome azaqome umuntu o selfish mfowethu. Umuntu oyicabangela yena. Umuntu oyicabangela yena yedwa. Ungamqomi umuntu onjalo. Umuntu oselfish ubonakala ngani na? Ngokuthi uma nise boyfriend ne girlfriend. Masithi ukucacisa la hayi umuntu odayisa ofish. Oh. Selfish ozicabangela yena yedwa. Yebo, ozicabangela yena yedwa. Uselfish lowo muntu, hhayi ukuthi udayisa ofish. Umuntu othi uma ngabe uthola ukuthi manje uyintombi wena, umvakashele, umphathele ukudla. Ufuna ukudla kuthanyela kuqede namuhla lowo muntu. Mathiwa kuphekiwe udlaza akhothe ibhodo. Is a no. Is not. Lowo muntu uselfish olambisa ingane. Umbona ngisho emehlweni lo selfish. Ungoqo. Upondo alibuyi noshintshi. Yena umuntu oselfish loyo. Umuntu onjalo umenze njani na? Mshiye. Ngoba ngeke uzumshintsha. Lowo muntu kuthiwa yini mfowethu? Govu. Igovu. Ya. NgesiZulu. Ya, Lo lo nje oyicabangela yena isiZulu. Ya. Umuntu odla kwasani. Othi uma efica iy'ngane zidla athi wathi ngibo. Ya, zikhona inkuzo enjalo mfowethu. Athi ngibo. Athi ngibo. Manga mani wangibona. Unjani usawoti? Kuyadleka. Unamanga ufuna Uphakela mntwana, phakela Hawu. mina, phakela mina, phakela Kenny. Awu. Ah, bafethu yeah. Yazi lento yokuthi ngathi ngivule indlela. Thola ukudla umbila lapha ekhaya. Ngathi ngivule indlela ehluhlu. Uma kuvulwa into ethi nakho wakho baba, ubonge. Hawu. Right, ngiyanazi ingane. Nazi ingane. Uyindoda edla uyindoda enjani ethi uma kuhleli sihleli la ekhaya kupholiwe nje. Udle ingane zikubuka. Indoda kumele ngidle ozele nje akadli. Uma indoda awusadli uma indoda. Angithi wena omithisile lezi ngane zize ngawe la. Udlelani ke? Uyahlanya. Phuza amanzi. Awu. Thina sisakhula nkabe yami sasazi ukuthi ke ingane phakelwa zona kuqala. Sasiphakelwa kuqala thina. Bese kuthiwani? Dlani masinye dlani dlani. Nihambe niyodlala. Ukuze iy'ngane zingasibuki zingababuki abantu abadala uma bedla. Ya le nto iyichilo. Zingabafunda umqondo. Ya iyazila le nto yokuthi uyadla ingane ihleli laphana iyakubuka ususa isandla esitsheni usifaka emlonyeni ikubuka iyakubuka. Zigade ukuthi ushiye. Eish. Akudleki phambi kwengane ingadli. Akudleki phambi kwengane ingadli. Kahle hle akudleki phambi komuntu omunye umuntu engadli. Yebo. Mina bayangixaka. Ayi, Kuyangehlula ayi, ngisho ekhaya bayazi. Ayi. Ayi. Bayangehlula. Mane ngithi hayi ngi-right okwamanje. Uyabona. Amane ngadli bawuthi kuncane lokudla akudleki na. Uyayibona nto leyo. So unenkinga ngempela umuntu othi sihleli nje ekhaya uyasukuma uyophaka. Siyanyofela. Futhi uhamba nomngani wakhe aphaka kahle yena. Ya kuyenzeka lokho. Mase kuphaka mina sekumele nginike umngani wakhe. Hawu. Mathotha. Hey, makuthi kanjani ngamane ungabi nabo abangani. Angani ufuna ukuphila wedwa. Leyo nto ilimaza iy'ngane. Iyayilimaza impela ingane. Ingakho ingane izontshontsha. Ngoba wena baba ugovu govu. Ikhanda lakho ligcwele isimenti, kumele ushawe, yabo. Bafowethu, ningakhohlwa ukusi-check-a njalo. Yimina lo Phunga Lenja, isidudla sendoda, sithunde siyafafaza. Gqibu lo. Imina lo uGqibu, uGqibu uMteshina, aka Rambo SA. Yes. Ulambo wasemzansi. I-page. Nkosi yami, uFacebook Gqibu Mdletshe. Yes. TikTok Gqibu. Mawuqala uthi Gqibu, akekho omunye umuntu owugqibu. Yekho. Mawuthe nje Gqibu, qadile. Kovela indoda enelasta nelide elingalingani namanye. Yebo. So bafowethu, please subscribe, follow and